Iziphathimandla eNyuvesi yezobuchwepheshe yaseTshwane eTUT zithi azingabazi ukuthi kusasa kuzoqala ukufunda nokufundisa kuzona zonke izikhungo zayo. Lokhu kuzemva kokuthi esikhungweni saleNyuvesi esePitoli abafundi beqale phansi ukubhikisha. Isusa sembhikisho ingqinamba amalungana nezindawo zokuhlala zabafundi kanye nemali esikhwama esibonelela abafundi iNSFAS. Lo mbhikisho omisenze yonke into eTUT wenzeke izikhulu zeNyuvesi zingazelele. Namhlanje bekulindeleke ukuba kubuyelwe emsebenzini wesikole kulandela umhlangano weziphathimandla zeNyuvesi kanye nabaholi babafundi. Ngeshwa ababuzange elangeni njengoba amabhasi athutha abafundi evinjelwe ukungena ngaphakathi esikhungweni. Abaholi abamele abafundi bachazeka kabanzi malungana nesizathu esenze bashaya indiva izumelwano abafinyelele kuso nobuholi beNyuvesi ngolwesihlanu. The minister said they must give us academic record, but Bona, because they're focusing on money, that one page, they want us to pay 14 rand. When we say one maintenance, they are now taken upon themselves to loot. They've seen it as a looting scheme. They need to consult with student representative, rather SRC, but then they were never consulted. Kepha-ke konke bekhamba ngendlela ejwayelekile ezikhungweni ezisenyakatho neziseningizimu. eNyuvesi yakhipha isitatimende ngesonto okwazisa abafundi ukuthi namhlanje bazoqhubha njengasemihleni. We reached an agreement that activities will resume, and then this morning there was renewed protest action at the Pretoria campus. It's not quite clear why. It's a group of people who decided to march to the gate. Abafundi bamile kwelokuthi bazoqhubeka nokuphazamisa ukufunda kuze kuhlangatshezwane nabakufunayo.